Isigcawu sekhomishana kaMadlanga sizwe ukuthi uBrigadier Nyuswa wakhipha umyalelo ukuthi izidakamizwa zohlobo lwe-cocaine ezashaqwa esiphingo ziyogcinwa esikhungweni sama-Hawks ePortshepstone yize wayazi kahle ukuthi le ndawo yayingaphephile. UNyuswa wamiswa emsebenzini ngezinsolo zokuthi wehluleka ukwenza okuhambisana nomthetho wokugcinwa kwesidakamizwa nokuthela ngehlazo umbutho wamaphoyisa ngokungalandela umthetho ngesinqumo sakhe. Kodwa yena umile ekutheni akambandakanyeki nakancane ekwebiweni kwazo. I had no involvement in the Potchefstroom theft. Uvumile ukuthi akulandelwanga inqubomgomo efanele ngesikhathi gcinwa isidakamizwa. Kepha uthi zasigcinwe endaweni eyimfihlo eyayaziwa kuphela amalungu ophiko lwama-Hawks nezisebenzi zangaphakathi. Uthi izihluthulelo zesifo lezidakamizwa ezazigcinwe kuso zanikezwe inhloko emisiwe yama-Hawks KwaZulu-Natal uMajor General Senona. The strong room was locked and the General Senona asked that both set of keys, original and spare keys, be given to him. Warrant Officer Mpangase gave both set of keys to General Senona in my presence. UNyuswa uchazele ikhomishana ukuthi yayisolisa indlela okwagqekezwe ngayo isifo okwagcinwe kuso lezi zidakamizwa nokwenza wasola ukuthi ukuntshontshwa kwazo kwakuhleliwe. I suspected it to be staged because I was under the impression that those strong room can never be accessed without a key. Isigcawu sizoqhubeka kusasa.